Hello, Mama. Sabona Ntombi. Hi. Umfana yeyi umakoti umfana uyintshela ukuthi mama namhlanje okwethulela umakoti shuwa nangu umntwana usiphathela umakoti mara ngaseli zaphekelo Anamsenza bo auntie Shem. Hayi siyabona. Bantu makoti ngibani sibongo. ngabakochuma. Why are you here like this? Linjani machu? I'm fine. Yeah. Ibizo lakhe ngulokuzeni nguMargaret. Margaret. Umthetho emakhaya kumbe edorobheni. Hayi bona vele basuke ekhaya but kwathi sibese town. Base town. Behlala etown. Kodwa vele impilo eke town yena ekhaya uyijayele. Uyijayele. Hayi siyabonga lami nje ubumbiza nje kade ngisemasimini ngihlakula umhlaba nguwo lenzala kuhlangene konke khonapha manje akasengithi hayi thi lami ngiphuthume uphuthume shuwa sizobona umakoti kodwa kade makhe wangamenzela ngiqasha umntanami bantu ngimenzela icansi Parents are very ugly. kumahlalela ngikhuluma ngalo icansi umahlalela wathi ayi mama ungazihluphi waphuma lezitulo endlini yakhe. Why they are not the same like you? Why they are not the same like you? They are very ugly. Uthini baba? Uthini hlali? Hayi uthi likhululekile kakhulu. Yebo. Uthi indlela limyamukele ngayo hayi. Ngeke kakhulu inhliziyo zenu zimhlophe. Shiyazilekele kuba mhlophe sibiseli phakathi lithika ngaka. I'm like my father. Lapha sengimtshela ukuthi vele lo baba wayefana nani. Yebo phela inhliziyo. Siyabonga. I need cold water. Angizwa. I need cold water. Okay, ngicela umphathele amanzi. Abandayo ne? From the fridge. Amanzi abandayo. Baby, how? Hayi. Usingathatha inkonxa sesikotho. Maybe uthi yazi mana ngutshele. Aqanda khona ekitchen aqanda. Hayi uthi ulelo kuzeni. From the fridge. Uthule hayi uthulelo kuzeni yani. No, this place is very nice. Hayi uthi indawo le iyachaza ukushayela ifresh